Ite no peliti te te. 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 Eish. Hey, Hey mbo, kwenze njani? mfethu ngifuna ukushaya into kwabani la. Ngishaye phansi ngikhululekile. Ngoba phela ejele uyazi akhululekeki. Uthi uya toilet, no bakugqolozela bayakubuka. Hayi mfethu, Uphisiwe? ah ngizobe nje kwenza toilet ngoba kudliwa ama snacks lapha. Hayi dlula nkabi shona khona. Uyazi ejele uzima kanjani? Awu nayo khona lezi zinto zakho. Hayi dlula nkabi yami shona khona. Ejele usuku. Awu yeni, hamba. Awu lona. Hey, uyazi lapha kwebafo. Bafo. Awe, mfethu awubhoshe mfethu uthule wena ijele likonile mfethu uyabhosha uyakhuluma. Hey, bantu bethu awufuni ukuyifundela ngeke uyifundele ngose ngaphandle kanje. Webafo, uyazi lapha usuku lubangeviki, iviki lingangenyanga, inyanga ingangonyaka. Kuyakuzima ejele. Eh bafo kunjani? Isho kambani? Eh ku right mfethu. Hey kwangcono ngakufici. Hey bafo angazi mfethu lana hey umuntu ubuya shawa indaba kaGwayi ndoda akholwa ukuthi bafo bengicela mfethu ukukushayela igceke nje kusasa mhlambe ekuseni ngithi qa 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 igceke. Wo boy. Woza la. Manje yabona. Sibona. Ya ndoda ulokhu noma umakho khona. Yebo ukhona. Okay, awu awuhamba umtshele lapha ukuthi i-meeting iqala ngo-11. Ah okay, ayikho inkinga. Hey mfethu. Uyabona into oyenzayo mfethu ayikho right. Yini manje sengiyenzile? Yabo nje lo mfana osuka la ugogo wakhe akalungile. So awukwazi mfethu ukuthi ujwayelane nezingane ezinabantu abangalungile eduze ngoba uyothola ulimala ngelinye ilanga. Uyifaka enkingeni. Uyabona ngikutshele ugogo lo mfana akathakathi uyabulala. Ngicabanga ukuthi la endaweni akekho umthakathi odlula lo mama lo. Ele ngikutshele engane ubaba wamkhize lona owesenza kamasipala wabulawa yibona bamfaka upoison. Uyakhumbula ukuthi washona kanjani lo muntu? Wahamba uyophuza laphana, waphuza ngo-3 kwathi kushawa u-8 ebusuku wayeshonile. Hayibo. Angithandi mfowethu ukuthi uzwane nabantu bakuwa muzi. Yabo nje kwaboy mina ngingeni. Ngiyawashaya amatoho emzini yabantu, but lapha ngingeni mfowethu ngoba ngiyabazi abantu bakhona balungile. Wena uBhilidi. Yeah. Awungitshela indaba engako uyithathaphi? Hawu mfowethu. Awumeke bafo. Hawu. Ubhuti ubuyile. Hawu. Yini yakhe ngabe nayo noma kuthiwa ngibuyele? Awahle. Uthini ukuthi uma uyathatha? Mina Kanti ethini lo wethosana? Ayi yazi mfethu yabona angizwani nokukhuluma. Ah, Angihlangani nayo yonke lento umzwele mfethu umuntu okhulumile. Angikhulume nawe uqhubeke ukhulume mfethu. Hey. Oh, shuthi ngiyayibonela ke futhi akuyibonela. Hawu mfowethu, awuzomchazela mfethu akaze ngikhulume lutho mina. Lalela. Ite no Uthini? peliti te te. Nani ngiyashintsha futhi angikaze ngisho lutho mina. Hey wena, ngisethwele la ngizwa yonke into athi uyisho. Uthini? Mfethu bengithi mina abantu basendaweni abalungile akobabheka mfowethu. Oh, ukholwa ukholwa ukubulala. Hawu, Eh? hawu mfowethu ngeke. Lalela. Yes. Mina ejele ngabuyela manje. Lo 10 years engudonsele lapha ngasomuntu oganga nomhlathi wanje. Hawu. Lalela. Bhuti, Ha? bhuti. Ngithi umuntu athi uthini la? Hawu mfowethu ngiyachaza ngithi bengithi mina abantu basendaweni abalungile. Usakumana kanti uthini ngomama? Dabeka namanje. Hawu, ngikhulumile lokho bengikhuluma mfowethu kodwa kube yipho. Uthini? Mfowethu ngicela ukhiphe idrink ngixolise. Ithi kami. 100 rand. Wena usuhamba ngcolisa lonke igama lakho waqamba amanga usucela ukugeza 100 rand. Bengiqala isiboshwa noma ngiyiphatha ngisiyona iphatha mina. Hawu wena. Mana kuhlaza inhlavu manje. Hawu hawu. Ngiyacela futhi ungangibulali mfowethu. Ngicela ungangibulali. Lalela ke. Kuze ngikubulale. Yebo. Ngoba phela masiyinto okuganga mina. Yebo, bhuti. Ngiphuza manje igazi lakho ngezwa. Awu, ma. Ngiphuza kuphalaze manje ngaqoqa isiphandla mina manje uyangizwa. Lalela. Mfana wami. Asambeni la. Siyakumama ngqo. Uyomtshela ukuthi wena uhamba umqaba ngamanga ukuthi uyathakatha. Hawu, ma. Masuka lapho siyenduleni. Hawu. Masuka enduleni semaphoyiseni. Hawu. Ngifuna ubufakazi. Hawu. Uyangizwa? Hawu ma. Eh? Ngiyafuna ubufakazi. Hawu ma. Hawu. Eh? Ngizozama imali ngcono ngixoliseke. Uxolise uxolise kanjani? Noma malini nifuna ngiwenza. Lalela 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 wena. Wena wena wena. Mfowethu. Ngabulala insizwa mina ngokuyini lokho. Ngomemeza la. Awu, ufuna uhambe umemeza yonke le ndawo. Awu, bhuti. Ngiyezwa. Thanda ume yimi unobhilita umcovu wezwe. Yimi unobhilita umqovu wezwe. Yimi unobhilita ohamba echaza, echaza amanga. Yimi unobhilita ohamba echaza, echaza amanga. Ngiqhatha abantu. Ngiqhatha abantu. Nginamanga. Nginamanga. Hey wena angikuzi uchaza kanjani. Thanda yimi unobhilita oqamba amanga. Yimi unobhilita oqamba amanga. Yimi unobhilita oqhatha abantu. Yimi unobhilita oqhatha abantu. Yabo bonke laba abakule mizi le. Funa bekuze bonke. Bakuze. Bakuze. Awusebezuyile mfowethu, sebezuyile. Bazuka kanjani? Asamba. Awu. Memeza. Thanda yimi unobhilita oxoviswe. Yimi unobhilita oxoviswe. Abantu nje basuke baxabana nje basuke beqhathwa yimi. Abantu basuke bexabana nje basuke beqhatshwa yimi. Mani wena ufuna ukumemeza kahle mani. Bakuzwa kule mizi lapha ngaphesheya. Eh? Awuthi ngimemeze futhi kokugcina. Memeza mani. Yimi unobhilita ohambe exovizwe. Yazi yazi ngizokubulala wena. Ngizokubulala wena. Siyakumama ke manje. Mfowethu ayikho indlela besingenza ngayo mfowethu. Ha? Ayikho indlela besingenza ngayo. Usingenza kanjani? Yindlela mani ngikubulala iyona ndlela option 2 option. Uze ube musha ngeke usazala lo bhuti ube musha. Yabo ngoba usuka usuwonile wona. Nobhilita mekushubile engabribe ngoshelini ngibone jaho madlokoza izolo ungazi ubewenzeni kuyimanje kuyasho ukudla ekhishini yazi angazi usephekeni.